yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Batsumtimando, mabuyo, bambolonyo, hlase, podamanzi, abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger, Cream de la Cream. Ufuna ukwenza sure utheliswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mntanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Welcome Dlamini Mayisani. Ngiphethe nanangu mamaze eceleni kwami udlika nandoda. It's a purple king. Shendele bobo. She, Popo, she. Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Intwana Kings, batsumtimando, mabuyo, bambolonyo, hlase, upodamanzi, abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV. Bafuna ukuthelithwa iphakathi. Kimangandile ngomunye umfana nje mistake. My sister, ngicela uthi nje mntakama. Yeah. Sipana naye ematruckini. Ithi labantu laba bacosha imgomo mina noDlamini. Ngayithola le contract. Yimi awu, leli truck nje bengihamba ngalizolo yimi, eli-blue. Yeah, la kaMaspara. Yeah. Hayi Lems, ngizokufaka nje nawe mfethu ukuthi uconductor wami. My brother, ninjani mfethu? Engadini wona. Yazi mfethu silahlekile lana mfethu. Sambe sibheka lo muzi lo oyi-double story lo o black onama palm trees ngathi sebeach. Angazi noma ngidlule nawubona ngala. Lo nje Hayi, no idea on my side, no. Oh, ubani ka my brother? Ulinda. Oh, Mlindosi. Showcase umamazi. Angela. Awu sister. Ulinda ka Angela mfethu. Niyakephi Mlindosi nomamazi? No, sachika la kwami. Oh kuwe? Yes. No, we local vele. Is lekker. Local. Awunjayani. Ngicela nje ukunibuza a few questions bhuti wami bese ngiyanitetela mfethu. It's about shothi ngihambe ngenza ama questionnaires, ngenza survey. Yeah, ngicabanga ukuthi ngilisho right this time. Ngihambe ngibuza abantu ukuthi are they dating and mawukuthi baya date kunjani kwi relationship yabo, izinto ihamba kanjani. So wena bhuti wami bhuti Linda uyathandana no Sis Angela? Yes, ethandana. No, ungathi oyithandayo ngo Angela? Ngithanda impatho yakho ngiphethe shop. Uphethe soft. Yes. Oh nice. Now umphethe sharp. Kakhulu. Yeah, mfethu power. Wena seswami ungathi oyithandayo ngo Mlindo? Everything about him, eh? He compliments me and also so yeah. Awu dog usimele Morris. So uyamncoma vele umamazi. Kakhulu uyabona. Umusisando sameso. Yebo. Face. Hey, yayiplashisa lengane. Shothi lo muntu awumtholanga ngephutha. No, wami lo. Yeah. No yambona. She was designed for me. She was designed for you. Yes. So siswami, ngicela ukubuza yini yakwenza ukuthi ungamzibi my brother my approach? What made you wanna listen to this gentleman? Well, firstly, the way I'm impressed by the look, by the way. The way I'm Ushebile munati. it's a king. And ukomplimenta munati. Oh, this one is my man. So wena sister umuthi limajita dakhi or umuthi liba yellow bonu or umuthi uvele? Motho mo ke type. As one fella tungtshwara sharp, but exactly. No power to that. Anjaya musimele kuloko. My brother, ngicela ukubuza in a scale of hundreds ungathi umthemba kangakanani uSis Angela? 100%. 100%. Yes. In a scale of hundreds wena ungathi uthemba kangakanani? Kuye. 100% as well. In a scale of hundreds wena uthemba kangakanani? 100. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kaSis Angela? Lo akekho uye kuphela. Ne? Yes. Nice one nje yami. Indoda. Sis Angela, ukhona in a scale of hundreds ungathi umthemba kangakanani brother? 99.9%. Ah. No, I can return to share like a space for disappointment. Yeah. Exactly. You get about confirm. At least ukushele 1% njayami. Akubona labo bathi hayi ngishiya u30% noma u40. Yeah, 99.9 Exactly. Wena usithemba kangakanani? 100.
100. Hayibo. Bona. Sis Angela. No hesitation. Hayibo. So ukhona nomunye umuntu mhlambe mawukuthi ubhuti ukukwatisile oyuhlekisane naye. Not at all. Ne right one. Sana naye kuphela ne? Bona. Uyamthanda ne? But who? Right. Last question my brother. Ikhona into ofuna ukuyixolisela oke wayenza kule relationship mhlawumbe uma isister ngazi and mhlawumbe ufila ngathi bekumele uxolise but you didn't get a chance. I'm giving you a chance now. No, there's nothing wrong engiyenzile or engiyenzayo because she knows everything about me. Sikhuluma ngayo yonke into and ngumuntu okwazi uku-acknowledge uma ngenza into wrong ngizithobe ngivume ukuthi la ngirong. Yeah, I take accountability. Power to that. Hayi ngiyabona no sis Angela uyakuvumela shuthe vele izinto zenu zismoothie. Anjayami. Usimele singolova yezwa. Vele mfethu. Showcase sister. Ikhona iapology ofuna ukuyisenda to my brother. Mhlawumbe uyazi ukuthi yazi wakwathi noma ngayona mistake noma ngabe wenzakalani but just to say nje uyaxolisa so that ngikunika ithuba. Are you at all? No. Yamthanda ne? Cela umuphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Mtetele love mtetele manje. Asangiqinisa ingane. All right. No, it's in fact so ngiyabonga kakhulu ukuthi ninginike ithuba mfethu and I wish ningafika safe endlini nipasophe ke inokutetela ama ice ebusuku nje ibina inetha ama ice yalimaza into eziningi so nani ngicela ukuthi nibe warm nibe relevant yabona nilale nobabili nivuke senibathathu. Kunento esiyenzayo mfethu lana ethiwa loyalty test. Loyalty test wena sisiwami nawe bhuti wami it's whereby you guys switching phones for 60 seconds uthi uma isister yakuthemba 100% wathi futhi yena akakujoleli akakufebeli uthanana nawe kuphela which means usisiwami akafithi lutho efonini yakhe same applies to you uthe uyamthemba my sister and uyamthanda 99% Bathi sesilinde kakhulu seku enough siyabonga ne. no angithi manje sishintshana ngamafoni ukuthi a check efonini yakho ukuthi wena ufletha nabo bani on WhatsApp Facebook na ku Instagram mawukuthi futhi abeka abantu ofletha nabo angeke ube nankinga ngithi wena bhuti wami Lo njengoba sishilo ukuthi siyathembana so there's no need ukuthi size sima phone Mara, okay, I've never been through your phone before. So where to I never really cell phone. because there's nothing No, if why ukhana if kusinasilo why ukhana how? No, the thing when uyasenzisa manje. Baby kanti why manje sekumele kufike umuntu? I've never touched your phone before. Have you asked? no ya ask ke manje Ngoba ngisho wena. no angisasho ke ask her sister No, so she know. Bame. Elin. Don't keep the phone. Snap. yeah Keep the phone gash. Icele ma. How about the reset? usekhumbulile kanti yini Linda hawu kahle usekhumbulile ngimkhumbuza Uyasixabanisa manje mfethu. sister ikhonto engishila wrong eyenza ukuthi liqabane No, kumanje. ke liqabane sejwanga Sendo sam. There's nothing wrong ngifihla. Phone is fine. Asicabanga ngithi. yeah But ilethe nawe yakho siswami tension there's no. khona ezobona Why manje kumele siprofile abantu kanti hey awuproveli mina ngiprovela wena letha awuproveli mina waza ngala sister kuzala hawu kanti indaba buku usukwatisa my sister kade jabulile kunini smile amara sizijabulele mfethu uyafika la. Ngazi mfethu bengithi uze ngomoya kahle. ngapha uthi yami sibheke ngapha ngifuna ukubona kahle ya hawu sister uyambona ukuthi takho manje useqala impi Cala to snap. why udira so Ungavuma sixabanise. ngani kiritse nginaye liqabanisana You're giving error. Amara sixabanisa mfethu. Nothing at all. bese thoma ka phone yakho ni sho yango kupumbulele yona indaba Kumele size sima phone ini. hayi bo bamba hawu Okay. Mfethu awukwazi ukuthinta le phone na WhatsApp na wena No. okay ngena thinta yeah now search okay awuthama mase ngithi type uzotype la Yeah. makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama labanye uma 7 la ungitshele ngoba labo uma 7 yibo bazobe bepush inombolo kumamazi yabo lonto Ngiyakuzwa. yeah sipasophe leyo nto right guys all right my name is King Ginger Cream de la Cream ngintwana nje yase King Indlovu bafethu we are on WhatsApp right now when you are about to type the type la put I love you sister wena njengoba umuhle kanje abakushele Ngizwa. njengoba umuhle kanje abakushele Bangishela ayibo akero bona Vela mina. ngibang. Nothing else. delete lapho type uthi I miss you ufake ne heart red next bafana the boys awubadilele No, akere kinale motho. this one Yeah. and then stick ama Bona. Yeah, still wena Yes. delete lapho ngicela ungitypela uthi sex unalokho ikupa sex ngokuwena maybe sometimes aponyiswe mhlambe yakhuphuthi Yeah. Hayi too much info.
What? Akayiceli. So uyiceli sexy dog. Hey, yeah. Vela ba? Ngivela mina. Unakho ukuthumela umntana. Doggy like a dog style. Yeah. Sorry. Hey, mfethu. Sengithini man. Sorry. Delete. Haw. Type ufake i-emoji ebrinjolo. Ufake i-emoji epentshisi. Ufake nalamanzi athi qwa. Imporo phoma. Sister indaba ekuhlekise lamanzi uyawazi? Angwazi. Ayikwazi wait. Awathini? Asowaqhumisa my brother. Yeah. That's what this. Ngivela mina. Delete. Type uthi money. How? Ke mang go fang tšhelete e seng if e se le motho wa gago? I do get allowance at home. Wona o tshwes impela. Yeah. Ngivela umamakhe. Ah. Ngivela mina. Yeah. Delete lapha. Type uthi. Kanti asicedi. Type uthi come outside sesiyaqeda mfethu. Angithi uyabona ukuthi nale phone ayivezi lutho. So uya delete yini phone? Kanti kumele kuvele yini lo ofuna ivele mfethu. No cha angithi ngiyajabula ukuthi lokho kuvele wena. Hey, mara manje kuvela mina so Come outside yokugcina ngiyakuthembisa. Uyadlala Facebook sis. Ngidlala. Okay. Uyadlala Instagram. Yebo. So yakona ke njengamanje. ngivela abangani bakhe labo. Uyabazi labantu abavela la. Phuma lapha. Bheka i-Instagram la ingakhona. Okay. Sure. Bese ngithi type la. Uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama labantu ongabazi ungitshele. But mayingavulwanga ungitshele futhi. Might no results ungitshele futhi. Type uthi I love you. Fake neheart ebovu. Yo. Ephu. Yeah, ngiyasithemba. Ne? Ngiyasithemba. Sengiqala ukukuthemba nami. No results. Uzizwa njani ukuthi umuntu wakho akuchithele? Ngivela happy mina bengimthemba mina udale la. iPhone yakhe mfethu. Ebo. Hey, Ngathi sambe wrong ke we. Okay, now what's up? Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo lezi ezobe idliwa umuntu wakhe ngizwe ukuthi ngithini. All right guys, my name is King Changer Cream de la Cream Ngintwana nje seking indlovu bafethu. We are on WhatsApp right now and we are about to tap the trenders. Type lapho uthi I love you. Yini abakushayeli niyaphuta? Amantombazana abakushayeli nje. Yebo. Manje ubani Mandisa la? Nakho. Mandisa. Atatazela. Mandisa mani ido. Ikoliki uMandisa. Ikoliki. Ikoliki uMandisa. Jwang. Ngena. Spoken oye. Yeah. Scroll up. A colleague. Really? Ejwamo. No. Tsena mo media. Re gore abasendelane uthini khuluma colleague kwenzeni? Ukoliki. Ngijwayela kabi. Ngijwayela kabi. Sanda sam. Whoa. Was explain before explain. Wait a minute. Can I? Ubani uMandisa dog? Uhlalaphi? Uhlalaphi? Ngicela ungavuma. Uhlalaphi uMandisa? Ubani? Awusehla. Kancane mfethu. Awumi. Ba uMandisa. Profile yakhe futhi. No. Sifa. Ngakhe ngamkhuza ngoMandisa. Ngakhe ngakhuza before ngoMandisa. Oh uyamazi? Ngiyamazi wakhe wangijithela. Akusiwuye ubani ke lo? Omunye uMandisa. uMandisa wesibili. Lo qala bakukhuza ngaye wakhuzeka ngithi. Ngakhuzela. Lo wesibili kumvuseleni. Ikoliki mfethu. So udla icolleague wena manje. Asidlane. Nenzani? Uthi nje uyaziphaphela manje. Uyayiphaphela. Uyakwazi yena lokho ukuthi yena uyayiphaphela. Uyiphaphela kuwe. Uyakwazi nawe ungambuza mfethu. Iphone yami sifonela uMandisa. Hey. Usaphapha uMandisa namanje? uMandisa mani isithando sami mamele. Khuluma mfethu because ngizomfonela phela manje. Ngicela sikhulume siyi-2. Siyeke lapha. Uyafuna ukukhuluma naye? Explain lo Mandisa uyenza ngilena. Khothala mfethu between you and Mandisa. Okay, can I be honest? Be honest. Mandisa into zakudala mfethu. Uyifuna manje? Yona. Ama message wakudala lawo. Kanjani? Ke imessage ekudala kanjani lena? Eish.
Uthe ufuna ukukhuluma iqiniso. Or simfonele ne? Ah, shema, angiboni. Simfonele akakuboni. I want. Akakuboni. Oh. Ngakukhuza before. Used to be Yo. Awukhuzeki wena uthi yami. Why ungakhuzeki? Mame. Ikahle ukubamba igama. Kanti phela umuntu wami Kwakuwumuntu wakho kwatile manje. Kwatile. taking me for a fool now. I will never do Speaking in that. Lapo- I will never do that. Baba. Baba. There's nothing going on. Ngiyamfonela. There's nothing going on nalo muntu lo. Please. Ngiyamfonela. Yo. Shem. Baka mfethu uyayibona into oyenzayo. Ngenzeni? Andlamuwe Shem. Ngenzeni? Tshela mina ngenzeni. Uyakude mina nawe you can't. You can't. I can't what? Me? I can't. Sixabanise nje umuntu esingamazi. Oh, anisangazi mina. Umuntu esingamazi. Ay, Shem. Anisangazi. Ngifike ngayi-introducer la. 3 years down the drain just Hawu. like that. Sijwayeza ngomandisa. Into ofikayo nje kanjalo nje esixabanise. Sister, Hey. Ngishulile. ayingene phela. Hayi nangu Mandisa kufonela baba, bamfoni. uMandisa lo. Hello, ngicela ukukhuluma noMandisa. Hi Mandisa. Uyaphila kunjani? Khuluma nobani? So ukhuluma noKing Ginger lana sisiwami. Ubani igama lakho? Ulina. Uyamazi uPutlinda? Ya, umuntu wami. Ay, angiboni serious wena. Angiboni. Angizwanga sisiwami. Ngithi umuntu wami sithando sami. Bengisayichaza ke. Shuthe mina nguKing Ginger mfethu, bengicela ukubuza ukuthi wena nesithandwa sakho umuntu wakho nisathandana yini namanje? Sisathandana benginayo izolo. Ngijwayela. Wema. Ngijwayela kabi serious. Wema. Ngijwayela kabi. Angiboni. Sister akuvumelekile ukuthi umuntu ashawe. Ngijwayela 3 years down the drain. Asaba kanti khambani lapho. Indoda yakho bayishaya lana. Banizolo sami. No. Ya sister wena Mandisa unomuntu wakhe lana enye into wena udla indoda yomuntu. Ya so Umuntu wami sina 3 years mawuthi ngidlo uyindoda womuntu uchaza ukuthini. so kanti ubani u3 Hayi years? sisi, hayibo. Kanti sabanga u3 years la. Ukuphi umuntu wami lapho? Nangu Ngicela mfethu kunomuntu wami la ngicela mfethu uye ukukhuluma lento ngiqabanisa nomuntu wami. nomunye umuntu wakhe uyamfonela la. Mfethu ngiyacela ne Mandisa ngicela Sekumfethu akusaseyena uMandisa lo. Mandisa ngicela ungasaphinde ungifonele ne. So wena uJoli. Ngicela ungasaphinde Uyawutoli wena. Ah kanjani? Awujoli. Sano sami. Awujoli. Uwo sempilweni yakho. Ya so ukhetha bani? So ukhetha bani phakathi kaMandisa nananga umuntu wakho Nanga la. umuntu wami mfethu. Hey, umuntu wakho. Mandisa Thatha uMandisa kakulahli. My sister ngithi wow samfundo. Sithando sami. Angeke umlahle sister ne. qabanisa Anyeke. Wena lahle lonke. Tala So mina ngikubuza. kulahle wena. Ngamani angisamfuni. Aqhubeke noMandisa wakhe once and for all. Angithi mina ngenza isithini. Futhi umuntu ngifuna Mandisa. Umuntu imasakho angithi. Hey sister LTM yakulwela umuntu wakho la uthi umuntu wakhe. Hey sister indoda yakhe isayisakufuni wena vele ubu umuntu wakudala and unesicefe. kusho wena nakasho kanjalo umuntu wami enisohlakala namhlanje. Kodwa uthina usamfuni uthi unesicefe lo. Nanga mfethu ngicela ukulungisa izinto nomuntu wami. Uthi ucela ukulungisa izinto nomuntu wakhe. So ungalokho uza ngathi uyithonado la ngathi uyilamaqhwa la wakade eqathaka ngeinta ekusuku. Mina obungathi Behave yourself. Yeah. Sister uyaqhubeka nalo. Awusamfuni. Tala ngimxolele. Yeah. Tala ngimxolele yini? Sure. Uzosala nathi angithi yena hambe. Kanjani mfethu? Phela asafuni. No. Ayingesidedela ingane nje mfethu ihambe nawe mfethu iyasaba manje. Awuyambona lo mntwana awu. Cela sikhulume. Hayi asafuni hayi. Mandisa wapha. Hayi. Mandisa. Angithi noMandisa. Hayi ngeke. La sikhulume. Ngeke sister. Tala Hey. ngixolele. Le ngane. Hawu sister imali ayiduze kwami. Cela ungiphushe mfethu. Kufanele enzeni? Abakashuthi nini nifuna sicabane. Msitani ixabane nani? Akucabani thina sikhuluma thina. Ngempama yazwe. Yawuzokuphinda. Ngifuna ungishaya sihamba sama. Sushawe kakhulu. Hamba. Hawu. Awuyele ngane le. Sengayi. Awuyeke le ngane. Ngikhuluma nomuntu wami kanti. Okay, khuluma nginika ithuba. Sister bambi ngeke kuthini, ungamthinti. Khuluma, asihlehla, abakhulume. Uma uqeda ngaleyo ngane, ngiyayithatha ngihamba nayo. Seka you taking me for abuse. Awungiboni at all. Just on stage. Just on Mr. Catrias. ayikho le nto ekhuluma. Awujwayela kabi. Namanga. No. Mina nginemanga manje, bazongijwayela kabi. Imanga lo ngihlukane nami mfethu ne. Pho ungifakelani indaba zakho? Hlukane nami. It's fine. Kodwa uhambe uyangiqika. Yeah. Woza kimi sister ngekeze. Woza kimi. Uhambe. Yeah. Yabo nje bese kumina shitha asakufuni. Uwe manje mkhulumeli. Angimthathi ngizomambisa kubo, mina nginomuntu wami. Awu relaxa, but ngeke simdedele hambe nawe. Abantu bangene phakathi kwami. Asingeni phakathi wena. Bangene phakathi kwami. Awu wena ufaka uMandisa nje. And uMandisa uthenge yakulazi. Ngicela uhlukane nami. Okay, sengithuka. No. Okay. Salo sam. Hamba. I'm done with you. Hamba. Kanjalo.
Just like that, go. Ufuna ukubonana umthetho wakho? Right. Right. Bavumile abantu basixabanisa. Sifuna. Abobani? Bavumile abantu. Obani? Omandisa? Bavumile abantu. Oh, maybe uze futhi yazi. Awusidela la, akangoni. I'm good. Angela. 3 years down the drains. Awuyekele ngeleosi mfethu. Cela uhambe. Eish. Cela uhambe. Yazi awuthami? Umbona futhi. Angifuni ukuyenza lento engizoyenza kodwa akufanele ngiyenze phambi. Yenzile idamage yona ready. Idamage yani? Idamage ile engizoyenza mase ngithi Yenzile idamage yona. idamage ile engizoyenza mase ngibiza lamagama amathathu amahlanu. Kube sekuyidamage ke leyo. Okwamanje angakawabizi. Sister, kunamagama ayi-weapon la. Engakunika wona kube uwe mhlawumbe utobe saleli iphathini ngoba umchita wakhe akafuni ukunyakaza la. Ngizokunika nje ungaqali wamemeze lamagama. Phakathi kwethu. Elokuqala mawukuthi usuyabona ukuthi uyalidinga uthi lock, Okay. uthi up, uthi shake. Okay. Mawukuthi uyambona ukuthi ngathi usecike kakhulu usufuna ukuhamba. Sekangciko already. Ulimemeza ulikhomande lelo gama. Ngabe 1 Yenzi lento yenzi. Ngabe uyahamba. 1 Look. Shake kakhulu. Shake kabi. Hamba naye. Hamba nimshake kakhulu lo. Jwala kabi, mhambise. Akahambe. Hayi. Jwala kabi. Uzizwa njani njengoba usunamandla? Asami. I feel yeah. Yeah. Like I'm just thinking already. It's been 3 years now, and I'm back there before. Mshaye welcome makuthi uyasondela lo, mshaye. Ho. Akahambe, stress. Like 3 years down the drain, just like that. Like I'm back there before, with the very same girl. Umandisi. Umandisi. Abona ukuthi akangiboni at all. Manje sister uzokwenza nje ngizogibela ama taxi or mhlawumbe ubhuti welcome ku hostel. No, angizogibela taxi, it's fine. Uzogibela taxi. Yeah, just time to myself. Welcome. Ngicela umgade uyogibela taxi ne. Kumise ngenye esibili yazi impama sister. Thatha uma waza sister wazi welcome uzogibela. Welcome ngiyacela ngicela uphuma isister yakhe mfethu ngeke. Ngeke lengane idlule intweni eziningi mfethu. Cela nje uthathe yakhe sister, thathe yakhe welcome. Thathe yakhe eqinile. Nice one, welcome deeper. Thank you, my son. Yeah. It's about that time. It's going crazy. It's going. Oh, me. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.